INingizimu Afrika ithe njo amehlo wayo enhlane KwaZulu-Natal endaweni yaseBergville, okulapho-ke umphakathi uzingela khona inyoka enethoshi ekhanda. Le nyoka enkulu ehlala kuwo lo mfula isolwa kakhulu ngokumosha imfuyo nokuphazamisa inhlalo yabantu base-Israyeli. Sizothanda ukukhuza umphakathi osukela abantu baseBergville ngokuthi babhema kakhulu insangu. Yebo, ukhona umazaleni lapha eBergville okuyinsangu edala umuntu ukuthi abe nenkani eningi aphinde abe namanga amaningi, kodwa leli khasi noma le channel aliyibhemi lensangu. Esikushoyo kuliqiniso, umphakathi uyazikhulumela. Bayazi-ke abantu vele abanokudlula ngakhona. Yabona nje cishe lapho ngabo 7 8 into efana nalezo. Makunokuthi unokudlula nje mhlambe unokubona i-light, uma ngale uthi hayi, mhlawumbe umuntu owelayo ukhanyisa ifoni, uma ngale uthi kanjani. Kodwa-ke masuthi uyabheka uyasondela kahle, cha hayi, kube khona-ke nokushintsha okuthile nje emzimbeni, uzwe nawe ukuthi e-e akusalungile kahle, akusiyifoni lo muntu engizohlangana naye, akusiyifoni le. Hayi, bese ubona-ke nawe ucela empunzini ngaleyo ndlela. Ikhona-ke iyehla yenyuka kulamakhaya akhona nje afuyile angala, iyehla yenyuka idla khona ubulongo. Ngasizwa umalume uSigqeme wakwaMabaso, uyena owangibuyisa ingqondo ngoba ngathi sesihambile nengqondo lapho. Ngakwazi ukuthi ngibaleke-ke nami ngoba ngase ngibone vele ukuthi akubona abantu, ngakholwa lapho ukuthi cha, ikhona ngempela into ekukhulunywa ngayo, inyoka lapha emfuleni. Mphakathi South Africa, kahle kahle nje eBergville, inkinga le nikhala ngayo enyoka, inyoka izobe ilenga esihlahleni ngomsombuluko, izobe ilenga inyoka esihlahleni ngomsombuluko. Iloko engizonishiya nako mina. Ningizimu Afrika alikho ilanga elingafiki. Sekunjalo-ke, njengoba sithembisile ukuthi sizobe sikhona siqopha bukhoma konke okuzokwenzeka enkambini le, i-camp eyenziwe. Esikutholayo nje ngezinsizwa ukuthi aziphelelanga izigodi ngenxa yokuthi eziningi ziphuciwe ikhali ezithi bho. Umsadafu ubunzima kakhulu ngebhunsi la eBergville nonyaka, ngakho izikhali ezikhona nje yiwo amashizolo nemkhonto, akukho okunye. Njengamanje sisekhempini la silinde khona inyoka. Zikhona izinsizwa la ngaphandle cishe zu-22 mengingaphosisi, zifikile igodi. Njengoba ningibona ke nje mina ngila ngaphakathi, ngilinde kuphela u2 hours ngoba enye igroup ikhona ngaphandle. Ngilinde ukuthi kuphela u2 hours bese ngiyaphuma, bese siyaphuma neyethi group. So sizokwenza nje lokho, siloku sishintshana, after 2 hours sibuye ke siloku shintshana nje. Inyoka izobambeka, ngiyathemba, futhi nginogqozi nentshisekelo, ngithemba kakhulu ukuthi ke nayo izobambeka inyoka. Ikhempu isesimeni esi-right kakhulu ngendlela engibuka ngayo. Umphakathi uthi inyoka iqhamuka ngala ngezansi, ikhuphuke njalo ishone ngenhla, so sizobe silindile khona la iqhamuka khona, yithi nayo shaqa. Hayi, yonke into ngibona ngathi izohamba kahle ngoba yonke into engiyicelile ikhona. Umakalabha lo ukuthi ngoba phela ibuye iphakame, ngibuye ngikwazi ukushona phansi. Oh, izo noma ishaya ekhanda kungamnankinga. Ya, ngazi phela ngivikelekile. Okay bhuti ke, ayi. Inethi lakho ulisethe ngakuphi? Inethi lami ngilibeke nje la ngoba umphakathi uthi iyanyuka iyithi, njengoba thina sila senzela ukuthi sikwazi ukuyibona iqhamuka le. Yeah. Hayi, insizwa zakithi, akasithembe ukuthi nizokhona ukusiza umphakathi. Ngiyabona nabantu sebelele, bayozwa ekuseni nje ukuthi kwenzekaleni. Cha hayi, asibonge insizwa zakithi, ake silindeni. Kodwa ke nje sesiqalile ngoba abanye bethu bangale ngezansi, sebehambile, behlile nje baye ngale ngezansi la kuthiwe ke na iqhamuka ngakhona impela nje, kodwa ke isithukile mani. Yazi buka nje lo mfula ukuthi mncane kanjani, anubuke nje mncane kanjani lo mfula, kodwa sekuyaqala ukuthi ke namanje sekuyasabeka ke manje, yabona manje ngoba sekuyisekusuku kakhulu, sekusabeka impela. Kodwa ke bafowethu, nathi sizokwehla nje manje sibalandele siye ngakhona laphiyana labe ngakhona. Ngicela ukuthi ke nabo bafowethu, uma kuwukuthi ke na kulabo esihamba nabo, ngifuna nje ukuthi ke na sihlangane kancane. Uma kuwukuthi ke na kukhona abasabayo, basale ekhempini, okungcono sehle thina, umuntu nomuntu azazi ukuthi umephi bafowethu. Hayi kabi, ngicela ukuthi ke nasambeni ke manje. Ningadideki-ke njengoba amakhamera ekhanya u-black and white, kungoba sisethe u-infrared owenza ukuthi singakhanyisi ilambu kodwa sikwazi ukuthi sibone yonke into ebumnyameni. Bafowethu, sezingibizile-ke iy'nsizwa, sezilibonile-ke i-light manje, kodwa likho la eduze, lile ezansi. Ngicabanga nje manje ngeke ngisondele ngibone ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe la singakwazi ukuthi sinqande khona. Hhayi, singakwazi ukuthi senhleni sonke, kodwa wena uzoshutha buqamama ngoba uyaqala nanokuthi kuzoba nje inyoka. Hhayi impela uma kuzomele ushuthe buqamama. Sizame ukuthi singabanga umsindo. Ey, webhuti, ngicela ukubambe kwalento yakho, lo mbhobho wakho lo. Nalokho record ngathi ukuma kancane. Uthi ukuma kancane nisobuye sikubone. Kumfanekiso oqoshiwe sizoqaphela amalambu amabili, kukhona elincane elingemumva nelingaphambili. Elingemumva imizi ebuqamama bude buduze nomfula, bese kuthi leli-ke elingaphambili ilona ilambu esiya kulo. Esiqaphela kakhulu ukuthi belinyakaza sakuqalaza, okwenze ukuthi kube nzima ukusondela kakhulu ku-camera 2 naye obenovalo, kepha isibindi asiphiwe insizwa le yaseMgungundlovu isona esithe akasondele. Wazama ukusondela kancane kancane waze wafika eduzane. Hayi-ke ilambu-ke nale bafethu, lenze njani? 3.9 lenze njani? Ngathi liyeza. Ake sithule sibuke kodwa. Nalo. Hayi ngathi iyeza. Kuqalile-ke kwaba nenkinga enkulu yokuthi izinsizwa sezihlehlile ngobuningi. Iyeza leyana. Asithi ukuqhela kancane. Bhuti, webhuti. Lezi sha. Bhuti Siphe, ungakuphi? Woza mfowethu, woza. Woza mfowethu, woza ish. Ha. Bafowethu, into engiyibonayo mina ngazathi lento ayizange ihlelwe kahle. Enye into bafowethu, ngibona ngathi mina bekumele mhlawumbe kube namanye ama-light ngoba sikhona ukubona kahle. Limala ngoba indawo yinhle. Ibe kuphi inkinga kuwami? Inkinga hayi ngoba bengithukile. Inkinga ngisuke ngashawa isiyezi. Bengeke ngikhona ukuthi ngibambe ngedwa. Engingakubalula nje mfowethu ukuthi mhlampe lolu daba akulona udaba olungakwazi ukuthi lisombululwe yini izinsizwa zakithi. Kutholakale nje abantu abaqondene nazo lezi zilwane, uma ukuthi zilwane, nina nihoxe. Hoxani bafowethu, nina ngicela ukuthi nihoxe ngoba kungaze kungene inkinga njengoba abantu bekhona nje. Abafowethu nomfowethu nje ophukile ngala ngenhla oshawe isitandela. Eish. So nje uyabona ukuthi lento ingagcina inifaka enkingeni, nathi isifaka enkingeni. Isifaka enkingeni. Futhi kuphi ongakubalula-ke? Mina engikubonayo la bafowethu, ngivumelana nawe ntatheli yami ukuthi ngcono kulandwe bona labantu laba abadila nazo lezi zinto ezikanje. Lena ingaphezulu kwamandla ethu le. Bhuti, angazi imali le khishiwe izenza njani. Uma ngabe umsebenzi ungenzekanga nje ubungenzeka, uyawenza njani emalini yabantu ababehlanganisele abantu ama-50 rand emphakathini? Imali, hayi imali izabuya. Izabuya ngoba lokhu okwenzeke namhlanje kungaphezulu kwamandla ami. Ngiyaqala ukubona into engaka. Ukhonile ukuyibona lokho? Ngikhonile ukuyibona. Mhlawumbe ungasikalela mfowami ngoba uthi usondelile, ingakanani? Into engaka. Hayibo. Ingaka. Ifanele ukudla inkomo. Bhuti wami, mina inethi bengilisethe kahle. Inkinga eyenzekile, inethi lisale enhla. Iy'nsizwa kwaphoqela ukuthi zehle ngomfula. Sithe sisaya kuyo-ke nje straight ngoba besilibona ilambu. Kwasuka yona yeza kithi ngqo. Singakahleli-ke nathi. Okuba ngukuthi-ke kuphele ngale ndlela ekuphele ngayo. Amathende. Hayi amathende ngicabanga ukuthi ke nasizowalanda kahle kusasa. Kusasa ekuseni sekukhanya. Okunye bafethu okubalulekile ngizocela ukuthi umfowethu lo oshayeke esitandeleni nizame ukuthi indaba yakhe niyilungise ngoba thina sizobe sesihambile. Oh, hayi. Please please bafethu. Sizozama. Ngazathi nilethe izingane la ukuthi nizozilimaza. Kodwa nje akuyekwe ukubhekwa into ethi mayifane nale. Bakhona abantu abangamele izinto ezifana nalezi zinsizwa zakithi. Nathi asicabanganga lento. Asambeni. Ucime lokho.